Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhalelwe ngamasongo kaSigonyelo wesifazana oneminyaka eyi-17 emlazi kwaJay okubeka ukuthi udubule wabulala ingane enonyaka. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zeZwida Media. Igama lami ngusibonga konke wakantwando Mathanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubekwa ukuthi ukhalelwe ngamasongo kaSigonyelo wesifazana oneminyaka eyi-17 odubule wabulala ingane yakhe enonyaka emlazi kwaJay. Kubekwa ukuthi le ntombazane ithola isibhamu esisefeni esingakhiwe ngesikhathi igadi izingane ezimbili enonyaka nenye enezinyanga ezinhlanu kwabe sekudubuleka ingane yodwa yaphangalala khona lapho. Kuthiwa ke ube esekhalelwa ngamasongo kaSigonyelo ngakho ukudubuleka kwengane maqede yadlula emhlabeni. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Uningi kaMbhele ecela uthe kuzwakala kube yiphutha shuthi ke ube esephatheka kabi wabe esezwa isibhamu siqhuma waya egate wafike livaliwe. Uma ubuya wafica ingane ilele edamini legazi shuthi ke ubethukile enkosi yami. Bese uthe we angena amanzi endlini ayivele izihenge shuthi yenze ngamabombe ikhipha isibhamsane Stephen ebethunywe ubani ineminyaka nje ewu17 nje vo. Ubonga Mabongela Vezi uthe lapho kwaJay besike sasho ukuthi umuntu okufanele akhulume iqiniso yona kuphela akekho omunye. Ulwandle enzokuhle lwandle uthe bhala lapho uthi mina yenzani yona ngesibhamu incane kangaka ize isibhekise enganeni njengoba incane so. Hlanhla meputhe ibiqondile kungani kube heya yokuphela ingane edubulekayo iyasabisa neminyaka kamama kaze kababa yona mengakho. Unosiso bethu uthe lo mama wengane izolo uthe isibhamu siqhume ephandle negate likhiwe akaboshwe impela ngoba engathi ubufakazi bakhe abuphelele. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.